Welcome to Dokotela Nceza podcast. Okhuluma ngoDokotela Ncekeza. Unjani siswami? Ngiyaphila bhuti kanjani? Ngiyaphila. Cela uzintroduce kubabukeli usho igama nesibongo ukuthi uphuma kuphi nendawo. Ngiyabonga. Igama nguNokwanda ngowakaDlamini. Ngiphuma khona eThekwini Richmond Farm. Alright, okay siswami. Ulethwe yini namhlanje kule show? Into engilethile la ekhaya namhlanje. Ebhuti ngilala namaphara. Ngibhebhisa amaphara kahle. Asengiqedile inqoza yami alikho iphara leThekwini lingathi mina lingazi ngenqo. Iyona impilo nje engiyiphilayo mina ukulala namaphara. Amaphara, muthi amaphara iphara elinjani? Ihlala emgaqweni. Ngisho abantu abahlala emgaqweni laba abahambe becosha ododi akekho ongangazi. Ngiyababhebhisa bonke. Itheku lonke lingaka itheku mina. Amaphara njala ayangazi nje. Shuthi uyabathanda vele wena. Iyona into esengiphila ngayo iyona futhi into eyenza ukuthi ngize la namhlanje. Eish. Alright, okay siswami cela nje usiqale uqaleni story sakho uze naso ukuze si understand ukuthi yini ekwenza ulale namaphara. Yeah. Okay. Ngizoqala nje ngokuchaza ukuthi ngikhule kanjani. Okay, ekhuleni kwami ngikhule ngihlala noma. Ugogo wadlula ke nje. Angimazi ngebhadi nomkhulu. Ngikhule ngihlala noma uma bengihlezi ngimbuza ngobaba bakaze angichazele ngaye. Ayikho into engiyaziyo kahle ngobaba. Ngoba kayena uma ungishiyenze emncane. Mama ngaqamba mangishiye ngino13 years. Kwaya ngakhulela ngahlala nomalume emveni kokuthi uma esedlulile emhlabeni. Yeah. Ngahlala nomalume, umalume bengenzela izinto ezistrange. Yabo nje begade ukuthi mengilele ekamereni angene nje ekamereni lama ngiphuthalaza ngimbuza ukuthi hayibo malume wenzani athi angithule ngingasho lutho iqala ingithuse lento kuye noma sengigeza bese qaphela nje isikhathi ukuthi hayike mase ngiyogeza agade isikhathi ukuthi hayike usekhumulile manje ngimbone sengene ekamereni hayibo malume ngiyageza nje athi ngiyazi emshana ingithuse lento ubenayo umfazi umalume ubenayo unkosikazi ukuthi isikhathi esiningi unkosikazi wakhe ubeyinesi ubibi yasebenza ebusuku sibuye sisale nawo umalume ingane zakhe biye. Alright. Zithi masazilele kuyibekile yonke inkinga ukuthi umalume nami sengolala naye mase angena ekamereni. Ufike enzeni mengene eroomini? Mengenile ekamereni ngithinta isitho sami sangasethi ngimbuza ukuthi hayibo malume yenzelani lento yenzayo athi hayi ngifuna ukuza ukuthi inkomo kadadewethu isa right yini ngithi malume ngisayitshitshi mina ngisamncane ayikho into engiyenzayo. Ibe ngihlukumeza nayo leyo nto emqondweni. Eish ayiqhubeka. Kwaya sahamba isikhathi bengifunda ke. Kwaya ngithe ngifunda ugrade 9. Ngiye ngathi ukushiyeka kancane esikoleni because ngifunda ugrade 9 ngino 15. Yeah. Kwangiphoqa ukuthi ngihlale ekhaya ngingasafundi. Ngiyenza imisebenzi asendlini ayikho umsebenzi ebengawenza endlini bese ngunkosikazi. Nje wenza yonke into futhi umalume ubengana kulutho ayikho into ade ayibona. Because umalume bevela ashathi hayi umshana ayithanda lento ayenzayo. Hayi ngisho ethi hayi khula amalumeyazi mefanele kuphekwe yimina ezopheka mekufanele kwenziwe igceke yimina ozokwenza igceke yonke into asendlini bengiyenza nje futhi umalumekazi ubengana kulutho ubeyiqhenya nje ngokuthi hayi ingane kaSisi yenza yonke into. Eish. Yeah. Kuye kwahamba isikhathi kwafika la sengikhathala khona ukuhlala ke mina lapha. Ngabona ukuthi ngcono ngibaleke ngoba vele base bengenzelile yonke into engangiyifuna kodwa ibengihlukumeza lento ukuthi umalume elezinzi izinto ezikanje ngoba ngelinye ilanga angimazi noma uyogcinela le nami yini. Ngathatha into engangizidinga ngabaleka ekhaya. Nawe yebo ngabaleka ngalalanga nami ngancamela ukuthi ngozama impilo emgaqweni. Uma ngifika emgaqweni kuye kwabanzima. Kwesinye isikhathi bengingalali kahle because amaphara anako ukukuhlupha. Uvuka ubaleke ngoba awazi ukuthi egcineni kosuku bazogcina bekwenzani. Ngolele ngaleso sikhathi ebusuku. Bengiphila impilo yokubaleka nje ebusuku, ngiphila impilo yokucela abantu ukudla ukuze ngithole imali. Abanye nje uyazi ke semgaqweni awubukeki njengomuntu ophilayo. Yeah. Uya njengomuntu ofile. Eish.
ngenhlanhla-ke bengakazibhemi-ke lezi zinto lezi abazibhemayo noma bese ngiwuthathile usiklidi. Kodwa-ke lezi ezinye ziqinile izinto abazisebenzisa bengakazithathi. Buneminyaka emingaki ngaleso sikhathi ubaleke ekhaya? Ngibaleke ngineminyaka 17. Alright, okay. Bese nginako ukuhlala nje komunye umgaqo nendawo yokubheja. Ngihambe ngicela imali khona. Ke kwaya kwanalo sisi ngimqaphelayo obejwayele ukufika. Obejwayele ukungenzela izinto. Bese ngipha nje imali, ngijabule ngibona ukuthi hayibo khona umuntu osanozwela emhlabeni. Angishiyele nje imali angithengele ukudla, afika aphethe ukudla anginikeze, ngijabulele lokho. Ube muhle sisi. Ngifuna ukumchaza nje ube muhle. Ubegqoka kahle. Egqoka Brazilian hair. Inwele nje eshintshanisa mehla yonke nje. Mefikile nje yena imoto ngize ngijabule ngithi ingaze ngiyafisa ngelinye ilanga ukuthi ngake ngifane naye. Kodwa ngizofana kanjani naye ngihlala emgaqweni. So ubekuthola kuphi emgwaqweni? Ubengifica khona la. Ubehleze engena nje meyobheja. Kwezinye indawo zokubheja khona la eThekwini. Alright. Kwaya usisi wa pay attention kumina. Ele nginika imali ngizibuza ukuthi kungani ngisiza mina. Ngoba phela sibaningi abantu esihlala emgaqweni. No uyazi nje akukho la uthi uma uhamba khona ikhona ungahlangane nomuntu oyiphara. Yeah. Ngoba nami phela bese ngiyilona iphara ukuthi inkinga bengakazi bhema izinto. Alright. Kwaya usisi wacela ngelinye ilanga ukuthi usacela ukuthi nje akakhulume nami ukuthi inkinga akanaso isikhathi khona lephuthuma khona. Ngavuma ngoba bengifisa ukwazi ukuthi yini lengaka ayibonayo kumina. Savumelana ukuthi sizohlangana kusasa ngezikhathi zedina. Hayi ngihambe ngiyocasha lapho ngaphasi kwebridge kwelinye nje lama bridge ngibe ngihambe ngohlala emapaki khona ngala ezansi ngasemtateni ngihlale khona lapho ngithola indawo yokulala ngicashe ngaphasi kwamatshe because bengingahlali ndawonye mina ngoba bengisuke ngibalekela isimo sabanye abafowethu abanye bebengihlukumeza omunye uthola ukuthi ufuna ukulala nawe ngenkani ngibaleke. Okay. Lwafika usuku besohlangana ngalo sahlangana nosisi wangifica ngikhona lapha ngihleli ngimlindile. Wayesengibuza ukuthi kungani ngila ngoba ngibuya ngisamncane. Ngibuya futhi ngisemusha la. Ngathi cha. Into engilethela la ngibalekile ngoba ngizithole sengihlukumezeka ekhaya. Ikhaya uma athi umedlula ngalithola kuyikhaya umuzi kaMalume. Wayesecela ukuthi ucela ukuthi angithathe ngohlala naye. Ngavuma. Wangithatha wangicela ukuthi ngingene emontweni. Ngaqale ngaba nako ukwisaba ngoba ngikaze ngagibela imoto enhle ngaphambilini. Imoto abehamba ngazo usisi ilezi imoto ezisohlobeni olibonayo ukuthi ilezi imoto ezimali ezibizayo impela. Latest. Ngingcolile ngiyazibuka ukuthi ngizongena kanjani emotweni enhle kanje ngingcole kangaka. Kodwa ke phela ngoba wayengincenga ukuthi ngingene nginganaki ukuthi imoto injani ngangena ke emotweni wangithatha wangingenisa kwezinye zezitolo leThekwini wathi angikhethe ingubo engizithandayo ngakujabulela lokho ngoba angikhumbuli nangelilodwa ilanga kukhona umuntu ongithathayo athi asingene esitolo esithenga impahla zokugqoka ngisho umaye imbalo behlanganisa kodwa ngathatha lokho engangikufuna wathi hayi khuleka thatha wena unganaki. Kwangimangaza lokho. Ngathatha impahla ngathatha saphuma wangenisa kwezinye izitolo ezinezinto zokugcoba wathi angithatha into engizidinga njengomuntu wesifazane. Yila ngaqala khona ke nami thatha amaphedi ngoba abantu abesifazane bengenayo imali bengisebenzisa indwangu. Kodwa ke ngathatha yonke into engangiyidinga wangisa kwenye indawo ngangena khona ila ngafike khona wathi angigeze ngageza nami ngazibona ngimuhle ngumuntu wesifazane ufana nabo bonke abanye abantu.
Hey. Saya kwelinye-ke lama-flat ahlala kulona le South Beach. Indawo ahlala kuyona yinhle phakathi. Uyabona nje ukuthi ikhokhela imali eshisiwe. Wafika wathi angihlale phansi ngikhuleke ngizijabule nje njenganami ngithola ikhaya. Ngakujabulela-ke lokho ngoba-ke akekho omunye umuntu owakwasho njalo kumina ngaphambilini. Ube ngakuphi wena lo sisi wekhuluma isiZulu? Ubekhuluma isiZulu yena. Yeah. Noma kwesinye isikhathi ngibuye ngingamuzwa mase ekhuluma isingisi ngoba ngasheshe ngabaleka esikoleni. Ezinye izinto bengizizwa kodwa amanye amagama bengingawezwa kahle ngoba angifundanga. Alright, okay. Ayike usisi wangihlalisa phansi wangibuza ukuthi kahle ngubani mina. Ngase ngimchazela ukuthi mina nguNokwanda ngokaDlamini ngiphuma eRichmond Farm. Istory sami sikanje nakanje. Ngamchazela yonke into ngami. Wangibuza ukuthi njoba ngile emgaqweni nginalo yini ipasi. Ngamtshela ngathi nginalo. Wangibuza ukuthi umatric nginawo. Ngamtshela ukuthi cha sisangizange ngifunde esikoleni mina ngagcina ka grade 9. Ayike wathi angajabula ukuthi ahambe nami ngezinye zezikhathi uma ehambe eyobheja. Okay. Ngakujabulela kakhulu lokho nami ngoba nami ngangifuna ukwazi lento emenza ukuthi abe nemali kangaka. Ayike besivamile ukuhamba-ke naye. Besihamba nje mefuna ukuthi sihambe siyobheja, bengihamba naye, afika angifundisa ukuthi imishini idlalwa kanjani, wenze njani uma ufuna ukudlala muphi. Mina engakuthokozela kakhulu ile mishini le edlalwayo yama-fruit ospina zonke. Yeah, ngafike ngadlala wona-ke mina ngelinye ilanga enginikeza imali ethi asidlale. Ngadlala. Ayike mina okusempeleni-ke bani bengingawini. Kodwa yena imali ubehlezi buya nayo ngaso sonke isikhathi misiyobheja. Belingenzeki nalolu lodwa usuku ukuthi angawini. Wena malini mhlawumbe? Ubebawina o20k, o30k, 45k, 50k. Ubehlezi nje nemali. And lo mali futhi ubengangivaleli ngaphandle ubeyispenda nami enye yakhe. Should busufana nengane yakhe nje kahle. Ngingasho njalo ukuthi noma umngane wakhe kwengane yakubo ngingasho kanjalo. Ekuhambeni kwesikhathi wayese ethi ngiyafisa yini nami ukuthi ngifane naye. Ngazizwa ngijabula. Ngasimalela ngaphakathi. Ngambheka. Wathi indaba wathula ngathi cha ukuthi angikuzwa kahle sisi. Wathi uyafisa yini ukuthi ufane nami ngelinye ilanga? Ngavuma ngekhanda. Wathi ungavumi ngekhanda ngifuna ukukubona. Uvuma ngomlomo ngifuna ukuzwa ukhuluma. Uthi you are interested. Ngathi yebo ngingakujabulela phela ayikho into enhle engekho kuwena. Ubuhle bubona kuwena. Yonke into wena unayo. Akekho umuntu osifazana ongafisa ukufana nawe. Nginesho wonke umuntu osihleze kubona emgaqweni uyafisa ukwazi ukuthi wenza ngani. Yeah. Wathi khuleka. Ngingakusiza mina. Ngikise kulomuntu owangenza nami ngize ngibe nemali. Umuntu wathi khuleka. Hayi. Ngajabula phela ngoba ngangiyidinga imali. And ngangiyidinga ngaleso sikhathi. Ngangilidinga futhi ikhaya. Wase ecela ukubuza ukuthi ipasi lami ngabe liphi ngoba ngathi nginalo. Ngase ngimchazela ukuthi kukhona umama obehlala ngasekhaya onenkonteni odayisayo amagwinya ama-fast food. Ebengibeke kuyena izinto zami engizidingayo. Nje ubuhlala emgaqweni. Njengoba ngihlala emgaqweni kodwa noma death certificate kamama. Wathi singaya kuyena ngathi ngakujabulela lokho. Wathi hayi-ke sizovuka ekuseni kodwa ngesihamba ekuseni kakhulu sizoya. Saqala izikhathi-ke kuthe nje ngabo 10 sashona khona-ke eRichmond Farm. Samfica umama. Masimfica wajabula ukungibona sengishintshile. Yeah. Ngase ngicela ukuthi angiboleke ipasi kuphela. Kwengakushiya kini. Wanginikeza. Akabanga buza imibuzo eminingi. Okay. Sibuyele endlini. Masibuyele endlini sisi athi into engizoyidinga ngizodinga ipassport. Ngambuza ukuthi kanti sisi siyapha. Wathi hayi khuleka siya kwamanye amazwe la ngaphandle eAfrika.
amanye amazwe e-Afrika. Ilizwe elinjani lelingachazeki. Bathi ayikhuleka sizoya eBenin. eBenin. Yes. eBenin. Hayi angilazi mina ngaze ngizwe ngalo. Athi ayikhuleka ngeke ngize ngikulahle. Ungathuki yonke into nje izoba right. Wena nje into oyidingayo uthi wehlisa umoya uzitshele nje ukuthi empilweni yonke into izohamba kahle. Hayi ngivume nami kuba ngangidinga usizo, ngangidinga imali, nami ngangifuna ukuba muhle. Wathi sizovuka sekwenza iPassport. Okay, sihambe senze iPassport. Sibuye silinde isonto. Because kulindwe isonto ukuze uthole iPassport insuku. Emveni kwa 7 days sihambe salanda iPassport yami. Sibuye nePassport athi sizobook iflight. Yathi okay, athi hayi kodwa ngoba siyayidinga enye imali kumele sihambe sodlala. Hayi sihambe ke afika gembule ngoba phela mina Nkosi yami angikazi ngwini ngisho ngagembula ngiyadliwe. Angalilahli ithemba anginikeza athi angizame ngibone. Hayi still kufana ngingawini awini. Hayi akaze adliwe uhleze wina uhleze nemali. Sibhuka iflight lufika usuku lokuthi sihambe. Hayi sithathe izikhoma zethu sihambe. Aqasha uBuba usise airport Banoyi to Benin. Masifika eBenin. Yeah. Lihle lizwe. Aphuki hotela besolala kulona. Ukukhumbule njalo kulelo hotela sizolala namhlanje. Kusasa ngeke silale khona. Kumele sithathe iflight ezobuyela emuva. Sizosebenzisa lo suku olulodwa. Ukuze sibuyele emuva. Yo. Ay okay, sivuke ekseni kusetsuku zatshwala. Ekseni. Sizothatha uhambo kukude ke la athe siya khona indawo esemakhaya. Sizosuka eBenin elokishini town. Town. Okay. Emakhaya. Nafikele eCBD phakathi town. All right. Usisi vele cause yini usenawo connection ke ngale. Usenabo abantu abaziyo. Acele umuntu lo owazi ukutranslate ilanguage yangale to eSouth Africa. Esohamba naye. Shuthi sohamba siba 4 ngoDriver. Okay. Pune imoto la ngasemgaqweni downtown la duzo kweflat lethu sithole iUber. Thathe lo uBus sithathe umuntu lo ozositranslateela. Sihamba endleleni uyasichazela uyakhuluma ke uDriver uyachaza lo. Sihambe sifike endaweni eyamakhaya. Ihambe imoto ihambe ingene ehlathini idlula ihlathi ihambe nje. Kwindawo emakhaya lo muzi uthe ukuqhela kweminye imizi. Esiya kuona. Hayi uma sifika lapha ya kunendlela yake yokwenza izinto zakhona. Mina ngangathi lutho kevele. Uthi sishuthi vele yonke into uyayazi. Akhulumeke asho ukuthi ucela bawuthengele imbuzi ngale. Hayi akhipha imali asuke lo ayomisa ngweni thina sisangala nganene kwemonto. Afike ngale kuphuma omunye ubaba. Ngimbonela kude ubaba. Indoda emfishane nje. Hayi bakhuluma asikhwebe. Hayi sehleke emotweni mise siye khona. Masifika khona isangoma sakhona ilabo baba labo ilabantu laba abafishana bama12. Namehla amakhulu. Yes, unekhanda elikhunje namehla amakhulu mfishane. Uyambona nje ukuthi unaku kwesabeka kancane. Nami ngiyaqala ngiba nawo ukuthuka. Angibona usisi ukuthi ngathi ngiyathuka athe ungathuki. Ayikho into embi ezokwenzakala. Ngivumeke. Ngoba phela nami ngiyayidinga imali.
babuye nembuzi ngaphakathi izela ngaphandle bese ke kuyachazwa-ke a-translate futhi ukuthi lisihamba nayo kuthi kahle kahle la kuthiwa mina kuzomela nginqume le mbuzi ingakhali. Okunye okwangithusa kakhulu lokho ngoba mina ngazi ukuthi imbuzi moyinqume iyakhala. Bathi kufanele ukwenzeleni lokho ukuze phela lento engizoyenza la ekhaya ibe impumelelo. Ngaqala ngathuka. Angazi nganquma nkukhu. Angazi nginqume lutho. Sekumele nginqume imbuzi manje. Kwangiphoqa ke ukuthi ngiyinqume imbuzi noma ngangesaba. Kwabekwe indishi into eyindishana la ngayinquma. Owangithusa kakhulu ukuthi nayo le mbuzi ayizangizikhali. Uma ngibuka lo baba esize ngaye esize kuyena lana wejabula. Owangixaka kakhulu ukuthi kanti yini lemjabulisayo. Okusho ukuthi lento engizoyenza mina izoba impumelelo njengoba yena ejabula. Noma ngangingamuzwe ekhuluma nalo ayekhuluma naye eceleni. Kwaphela izilima ayifani. Yeah. Bese singeniswe ngaphakathi. Uma singena ngaphakathi kuthiwa kunendlu kumele ngongena kuyona. Uma ngingena kule yandlu kuqala kuthiwa ngikhumule. Nginikezwe into ngimbathe ngiyongena kule yandlu. Uma ngifika kule yandlu ngifike ngiyisuse lento engiyembethe ngisale nginquma. Khumbula ngizosala ngigqokile mina. Ngiyongena nalo baba lo. Lo mfishane. Kuthiwa uzonginikeza izinhlanga zenhlanhla ukuthi ngigwini nami. Ngangisaba ngoba ngizongena endlini nomuntu wesilisa. Yeah. Ekubeni ngisayivajini mina ngizongena kanjani nendoda engayazi ngiyinquni izongibuka ngigqokile. Ngoba ke kwafanele ngiyishaye izinhlanga emzimbeni. Kwathathwa igazi layo lembuzi lahlanganiswa neminye imithi nje engayazi kwakuhlanganiswa nje imithi lapha yakuhlanganiswa ndawonye. Kuthi uma ngigcatshwa ukuze le nto ehlanganiswe nale gazi bese kufakwe yona phezulu kwenhlanga ukuze ingene ngaphakathi mina. Kube iyona lento lezokwazi ukuthi isize mina ukuthi ngiwine lapha. Okukhulu ukuthi ngangayazi lento ukuthi izodalana ngaphakathi kimi noma izofika yenzeni. Wangicabanga ubaba wangigcoba lo muthi. Uma ingigcoba lo muthi uma ungena ngaphakathi egazini wawushisa. Ngangizwa imizwa yami ivuka. Ngisho ukuthi uma ivuka bhuti imizwa angikaze ngalala nomuntu wesilisa kodwa ngalelo langa ngangimlangazelele. Ngakhishwa kulelo gumbe engangikulona ngayofaka kwelinye igumbi elimnyama. Le yandlu iwuguqa sithandaze kodwa kumnyama phakathi akukho windi kumnyama. Ngangeniswa kuleyo ndlu kuyanuka phakathi kwavalwa. Ngezwe futhi isicabha sivuleka uze ukuthi khona umuntu ongenayo. Lo muntu ongenayo futhi iphunga lakhe yena ledlulele kunale phunga engilizwa la endlini. Ngangiphathalaza kanje ngoba kumnyama ngifuna ukuza ukuthi ngabe ubani lo ongenayo ngaphathi mhlambe usisi le ngihamba naye. Yeah. Ngoba lo muntu kangimbuza ukuthi ubani loyo kuthulakala. Hello khona yini there's someone is here. Kodwa nami ngangihlanganisa bhuti isingisi singavuki. Kodwa nje kwakuthulekile. Ngangile ngizwa lephu nginuka kabi. Uma ngimthinta ngeza ukuthi ngithinta umuntu uma ngehla naye hayibo
akanawo amabele lo muntu. Ngehlisa izandla uma ngifika ngezansi. Ayibo limile ipipi umuntu. Hey. Limile. Limile liqinile likhulu futhi. Angikhulumi ngento encane la, ngikhuluma ngento enkulu. Wangiphuthalaza naye. Ila yaqala khona ke. Inkinga. Ingoba lapho la sabhebhena khona kuleyo ndle emnyama. Ilanga lahlekelwa khona mina uNtombi wami kuleyo ndle emnyama. Ngoba nawe imizwa yayimile nje ngaleso sikhathi. Ingoba sikhathi. imizwa yami nami ngalolu solanga yayilangazelela umuntu wesilisa. Sabhebhana lapho lo muntu angazi noma mhlambe kwasekukhathele mina noma kwasekukhathele umzimba. Kodwa nami ngangihafuna ukuthi ayeke. Kwaba isikhathi eside. Uma ngaphazami namahora amabili kuya kwamahora amathathu. Siloku siyenzile. Siloku silenzile ucansi sibebhana ngempela lapha kuleyandla. Lapho yanuka. Uyanuka lo muntu unuka kambi. Lapho mina sathi uma sesiqedile sahlala waphuma ngahlala mina phansi. Ngoba ngangizwa ukuthi umzimba wami ukhathele ngathi utubekile. Uma ngihleli aphume ahambe. Okwakubhlungu kakhulu ukuthi nganginako ukufevezela amadolo. Kungavumi ngihambe kahle. Ngoba ngangenza into ngangiqala ukuyenza futhi noma kwakubhlungu kodwa phela mina kulobo obuhlungu engangibuza ngangibulangazelele ukulenza ucansi. Hey. Wa enjoy kahle kahle. Ngingasho njalo ukuthi enjoy. Wachama. Noma experience ngingakaze ngibe nayo bhuti kodwa kunalamanzi ayephuma ngathi ngiyazichamela kwamina qobo lami. Hey. Ngamfila lo muntu noma wayenuka kabi kodwa ngangimfila ngangimuzwa ngaphakathi kimi. Yeah. Hey. Ekseni ukusa kwakumele kwaziwe yithi sithatha iflight elibhekise khona le eThekwini. Ngoba kwangasamele ukuthi sibuyele lapha ya. Kwakumele ngize straight. Manje azange sambona lo muntu lo kade phakathi la. Uma ngase kuthiwa ngambona ngawama amehlo ngabe ngiqamba amanga ngangisendlini eminyama engabonakali. Angimazi. Hey. Ngimazi ngephunga kuphela. Ukumbona ngamehlo cha. Angimazi. Yo. Hey, ayiqhubeka. Kwaphoqa ukuthi sibuyele emuva. Sithatha udriver wasihambisa e-airport yakhona eBenin. Safike sahlala salinda amahora amabili ngoba sasi-early ngamahora amabili ukuthi sithole lethe ibhanoyi elizosibuyisa ngala eThekwini. Emveni kwalowo mahora amabili sabuyela la eThekwini. Buthongo ngabuthola kwi-flight. Okay, ebuyeni kwethu kwelaseBenin wangitholela indawo yami yokuhlala. Because yena usisiflet abehlala kulona. Angazi kodwa berenta la ko 12,000 to 15,000. Okay. Wayesengitholele iflat nami engizohlala kulona. Khona le eThekwini bengirenta u8,000. Okay. Wangirentela yena wangithengela yonke into yasendlini wangithengela ukudla. Wayesethi ke usuzokwazi ukuzimela manje. Ngaqala ukuthi kanjani noma ubonelo 5,000 kodwa ngathi hayi kulungile. Ngala lubusuku obodwa ngakusasa okunalento le eyayifuna ukuthi ngifuna amaphara. Bengiya nje la ehlala khona amaphara phansi kwama-bridge. Akhona amanye ahlala la ngasemtateni ngasematsheni. Ngifike ngicela iphara ngikhulumisane nalo. Noma laqala elathuke ngaqala ngalo. Lathi ukuthi hayibo
Hlosisi. Ngoba alright nje indaba ezofuna amaphara. Ngamcela nje ukuthi bhuti ngicela ungibhebe. Ngizokukhokhela. Kwalimangaza iphara lokho. Kodwa ke phela ngoba lalidinga imali. Lasukelezwa nenani lemali o300 ukuthi hawo imali phela le. Bayidinga vele phela imali yokubhema. Sasibhebhana khona ke lapha endaweni anibuza ukuthi siyangithi cha sokwenza khona la. Indlala ingubo yalo. Sibhebhane khona lapho ngivula imlenze yami ngikhalele Nkosi yami ngimemezele ningimeme. Yo ayenzana amaphara. Ayenzana bhuti amaphara ngizothi ngithini ayabhebhana amaphara. Yo. Ngangingenandaba ukuthi iphara nepepeni ngakanani encane likhulu noma ngani ngoba ngangisuke ngifuna lingibhebhe. Ayabhebhana kamnandi amaphara. Ikhondomu buyifaka. Bese ngayisebenzisa. Umthetho uthi akufanelanga isebenze. Cha, bekuwumthetho nje ukuthi condom cha. Ayisebenzi. Bengenandaba ukuthi ngilala namaphara amangaki ngosuku. Ngoba kwesinye isikhathi bese siye nje solala ngaphansi kwesihlahla. Bembale khona uthothi nazi izinyoni la phezulu. Ngendlela bengisuke ngimemeza ngazi buza uzigcina izinyoni nawo zibaleka. Ingale ndlela le bengisuke ngikhala ngayo. Udliwa iphara. Ngidliwa iphara nje lingibhebha. Ngisifuthi ngisuke ngenandaba ukuthi awukhona umuntu osuke obonayo noma sengaboni ngoba mina lento engisuke ngiyifuna ngaleso sikhathi ngisuke ngiyifuna. Mina yami ingquza ngaleso sikhathi mayilunye yalunye. Yo, Funa iphara. Siyifunela iphara nje. Kodwa imali mengiyithola mengogimbula. obusuwina nawe uyibona. Bese ngiwina ngiyibona imali ngikwazi ukuzenzela zonke izinto. Shutha amaphara nje la eThekwini bakuqedile wena. Bangiqedile. Hayibo baningi kaba abangaziyo mina ngivula imlenze yami kanje. Kwavulele nje amaphara ngamnandaba. Hey. Kwaya ngolunye usuku ngavakashela umama lo wangibekela izinto zami. Yeah. Iphasi. Yebo ibhasi nezinto zikama. Kafike ngikambonga. Wajabula ukungibona kodwa nje wawubona ukuthi uyamangala ukuthi nini sengi-right kangaka sengihamba ngemoto enjena. Ngoba phela bese ngikwazini ngathenga nemoto. Ngizihambela ngemoto yami sengimuhle nje nami sengikwazi uku-afforda yonke into ngithenga inwele yonke into bengikwazi ukuyithenga. Nami nje bese ngisisi nje oyibonayo sisebenzisa iPhone iPhone user yonke into engiyenzayo. Awusho ukuthi bungasadependeli kulo sisi lo. Cha bengasadependile kuyena kodwa nje besixoxa phela nothi ukuthi bengilahlile. Yeah. Ngaphambi kokuthi kasuke ke leThekwini amuve lethu eGoli something. Oh, okay. Yonke nje impilo yami into ade ngenza kumina into ebengenza mina ibidependele emaphareni. Ekulaleni nephara. Ngaphambi kokuthi ngihlangane nomunye ubhuti. Kwayengaselona iphara. Wahlangana nomunye nje ubhuti. Oh. Esisaqala saxoxa. Sashintshana ngenamba. Saxoxa nje saxoxa sazwana. Kodwa bengayeki ubhebhana namaphara khona kunjalo. Noma ngayazi ngamchazela isimo sami ukuthi kahle ngiphila impiloni. Bengizilalela namaphara. Yonke into bengiyenza nje bengiyenza nephara kahle. Hey. Manje iphara nje walibuka ngathi alinawo nje amandla. Likudla kanjani iphara? But fika nokudla nje okuncane lapha ephareni fike nenyama ufike uyinike lihlafune kabili kathathu lehlise ngedrink. Active laba abantu. Bayalenza ucansi laba abantu. Akekho Shutha umuntu onormali engasala nje la ephareni. Ukuthi ngoba ngeke ngazi kakhulu ngabo. Kodwa nje ephareni hayi babhebhana phela amaphara. Ayalenza nje ucansi, ayenza into yabo. Ishaya mhlawumbe how long mhlawumbe ucansi? Hayi bese lishaya nje ucansi no 2 hours besenza. 2 hours. Ngihlale nje nalo iphara sike sithi ukuphumula kancane siphinde siqale phansi.
buye elikhale nalo lithi lidinga imali ngithi khululeke imali khona ngihambe bengenza ekuseni emini ntambama before nje ngolala bekumele ngilale kahle nje sengizinelisile ngephala ehlanganeni kwami nalo bhuti engimchazayo ngakhetha ama feelings sathandana saye safakashelana noma benza into yakho ubhotiki kodwa bengingaphumi ukuthi maphara bengingaphumi ngaqala-ke ngehla nami kangasawina ngingasayitholi imali ngiqala ukuthi yindaba noma ngilale namaphara amabili noma ngenza i-threesome nawo kodwa bekuyifanela nje kuyifanele thothi kwesinye isikhathi mengilele yabona nje kwi-threesome into eyayingichaza kakhulu ngangithi mengiguqile ngidunusile lingenile la ngemuva elinye ngila ngaphambili ngiyalikhotha amaphara amabili yebo ngoba ngiyazi ukuthi ngifuna imali mina and bengiyithola manje iphara lingagezi ikhotha kanjani besifike ngithenga amanzi sifike ngimgeze khona bese ngimgezile-ke but okunye vele usunganakile nje ngisuke ngenandaba ngoba ngiyazi mina isithwalo sami nje besivele ukuthi nje kumele ngenze nephara nomuntu ongcolile not umuntu ophela ngayimosha-ke ngalo bhuti engahlangana naye wayeclean eish nalala sala yaphela imali angisenamonto kahle kahle angisenalutho ngihambile iy'nyanga ngizama usizo angilitholi manje wangaphindeli ngani le eBenin bengasekho-ke lula ukuthi ngiphindele khona ngoba ngathi uma ngithi ngixoxela usisi njengoba engale eGoli wathi akasahlangani ngizithathele isinqumo sami ngedwa angiyiboni eish yo ngizamile kade ngisanayo imali ukuhamba iy'nyanga ngifuna usizo lokuthi bangakwazi yini ukungisiza ngikhiphe lento engaphakathi kumina emzimbeni okuhalela amaphara noma ngisathanda namanje isakhona ngingaphuma nje mina lapho uthi iphara lingangilandela ngisho ukungilandela esiyidimoni kahle kahle lento nje ngingasho kanjalo ukuthi nje seyinto ephila nami ngaphakathi idemon nje angazi ngingayichaza ngithini kodwa nje ikumina ngaphakathi ngoba ngesinye isikhathi ngeke ngisuke nje ngizele eThekwini ngoba ngashiya phela eflatini ngoba ngisakwazi ukurentela ngathola indawo ewumkhukhu le Mayville la ngicashe khona ngize khona le eThekwini la kuhleli khona amaphara amaphara ahle lapha ngifike ngiyikhumulele ngilale ngibheke phezulu ngivula imilenze adlula leke ngibuka kube khona nje lelo eliza kumina aseyangazi angithi lengibuza ukuthi sisurathi ngithi cha ngidinga yona leyo nto sivele sibhebhane kanjalo nalo kwehle kancane ukuze ngikwazi ukubuyela endlini shitlenti sifana nje newunga kahle kahle addicted ngi-addicted entweni engangithi ngiyayibalekela nami njengewunga ngaba addicted ngocansi ayikubi siswami akubi so njengobula abantu uthi bakusize kanjani yini ofuna sikusize ngayo bengacela ukuthi bekukhona umuntu enimaziyo ongangisiza ukuthi ngikhiphe lento engaphakathi kumina ngisathandi abathandazi mengabe khona abathandazi iy'nyanga noma ngabe ubani bangithandazele noma bangikhiphe lento engaphakathi kumina ngingakujabulela lokho nami ngiyafisa ukuthi ngiphile njenganabo bonke abanye abantu
Manje uma utholo ozothi hey no sokukhuphulela isithwalo uqhubeke noma sokubhukhela iflight ubuyele eBenin. Ngingafa nokufa lapha ngabekelwa imigomo nemibandela. Ngadonswa ngendlela ukuthi ngingalali nomunye umuntu oklini. Yo. Shuthi ngeke isalungiseka. Angeke isalungiseka ukuthi ngibuyele le. Mhlawumbe ngingafika le nami ngibe omunye wabasebenzi abasebenza khona. Ngoba phela kunabantu abaningi abasebenzayo lapha kuyena umuntu wesifazane kuphela. Bakhona nabantu besilisa, nabantu besilisa bayaya ngale ofuna isithwalo. Abakwazi ukulala namaphara abantu besifazane. Hawu. Shuthi baningi abantu abenza lento. Baningi ukuthi ngeke ubabone. Batholakala kuphi lawo Suncoast mhlambe? Bagcwele leThekwini. Baningi. Abantu ngababona behamba ngeemonto ezinhle utshela ukuthi hawu umuntu uphumelele. Cha. Iningi labo isithwalo. Eish. Hayi kuphi. No eish no sozama nje ukuthi ngixhumanise nabantu engibathembayo. Abasebenza nje ngokwelaphayo yebo nabathandazi. Sibone ukuthi mhlawumbe iadvice ithini ephuma kubona. Ngingajabula lokho. Yeah. Ngiyadinga ngempela usiza ngisathandi. Angisathandi nami. Ngiyafuna ukuthi ngeke ngiphile njenganabo bonke abanye abantu. Eish. I know ngiyabonga ukuthi ufike siswami ukhulume udaba lwakho. Yeah. No, thank you for watching guys. Please like, share and subscribe. If you want to contact me or if you have anything, advice for us or whatever you have, uzongithola either ku-email khona ku-description or else uzongithola ku-Facebook Messenger. Yeah, thank you for watching guys. Siyabonga.